Nginibingelele, nginamukele ekhaya lamaphupho. Namhlanje sizochaza umuthi-ke lo abathi umvuthuzwa, ukuthi-ke wona ngabe-ke uwenzani. Abaningi baye bethi uvuthuza isichitho. Umbuzo uzothi nhloboni yesichitho lo oyivuthuzayo. Sizochaza ini? Intelezi umvuthuza. Welapha ziphi-ke izifo umvuthuza? Okay. Umvuthuza kuthiwa-ke zonke iy'nhlobo amacembe azo awumuthi omkhulu wamanxeba. Uwumuthi omkhulu wendawo odumbile. Bathi-ke aboshelwe endaweni edumbile, kuvele kwehle ukudumba. Uma kuwukuthi-ke unendawo edumbile, ubophele wona lo muthi uba ngconywana. Kuthiwa-ke uma ulimele owopha, uma ukhamela ikhovu yecembe enxebeni kuvele kome ukopha, kanti-ke nenxeba lisheshe livaleke. Kuthiwa amacembe omvuthuza mahle kakhulu nasekwelapheni umuntu onesikhathi esingango-10 minutes eshayiwe yilowo muntu loyo kuthiwa uyalapha. Ososayensi-ke baxwayisa ngokuthi-ke singalinge siwaphuze amacembe omvuthuza ngoba unyusa ushukela emzimbeni womuntu. Amandla kakhulu-ke kangangokuthi-ke aze agqinqe amandla namasosha omzimba uma umuntu awuphuzile. Umvuthuza-ke uwumuthi omkhulu wesichitho, ikakhulukazi lolu hlobo abalubiza ngokuthi ngezintwala zengulube. Okusho ukuthi uma unesichitho esikanjalo, lo muthi okuthiwa umvuthuza uyasiza. Lapho-ke umuntu usuke elunywa khona yizintwala, okunye-ke yonke ingxenye yomzimba inezinwele. Lezo zintwala-ke zivamisile ukumluma umuntu uma eyedwa, zigadla kakhulu uma ephakathi, azivamisile ukuluma uma uwedwa, zigadla kakhulu uma uphakathi kwabantu, zikubukanisa ngabantu. Uthole ukuthi uhleli nabantu kodwa usuy'thola uyay'nwaya, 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 zikahle kahle zibukisa ngawe. Lolo hlobo-ke lesichitho lusuke lulubi kakhulu, futhi-ke kuletha ihlazo kumuntu ngoba vele hawu, uy'bona uhlazeka nje usuyay'nwaya phambi kwabantu behleli. Umvuthuzi-ke awuliboni lolo hlobo lesichitho. Uye uthake nezinye, ngisho ukuthi uyasiza, uyaye uthake nezinye nje. Uyaquma uphinde ugeze ngawo. Kusebenze-ke izingcwabu namacembe. Umvuthuzi-ke uyawusebenzisa isichitho, izinduna nazo uyay'shaya ziphele nya. Umvuthuzi ubuye-ke ubolise njengembuzi, ubiliswe, yes, izingcwaba. Intelezi-ke le esetshenziswayo, ngicela ukuthi uma unombuzo usibuze kwi-comment, sobe sesikuphendula. Okanye-ke uye lapha ku-TikTok ufike ucele inamba ku-WhatsApp, inamba ka-WhatsApp sobe sesikunikeza leyo namba oyifunayo. Uyakwazi usibhalela ku-TikTok uma ufika nje ufike usibhalele ukuze sizokwazi ukuthi-ke sikunike phela leyo namba nawe uthole nje impendulo oyifunayo ngokushesha. Ngicela ukuthi ningakhohlwa uku-subscribe-a ukuze ngokulandelayo ube nesiqiniseko sokuthi impendulo uyayithola ngevidiyo.